Inkonzo iphi insimbi yona nkonzo phela Hallelujah. Siyabingela ntambama bazalwane sisephasikeni bazalwane. Sisephasikeni mana mathiwa siyafuna ukuyekelela. Kodwa sesithi ngoba iqala imvuzelo ngolesithathu. Asale sesibazalwane umzimba ukhathele. Kodwa ngesikhohliso umzimba bazalwane. Ayibonge Nkosi. Ngenze kongokuhle. Hawu ngiyamangala.
bazalwane. Sesifikile enkonzweni. Hallelujah. Sesifikile enkonzweni. Sesiyayidedela bazalwane. iBishop Lila acela ukuthi sike sidumise with only 2 songs uma sesiyaqhubeka nohlelo lethu. Ngiyabona ama worshiper ethu akhona. Socela nje ukuthi awu2 amaculo uma seke siyaqhubeka nohlelo namhlanje. Amen. Hallelujah. Jesus. Bekweli nkasimulo phakathi kwa uJehova. Bekweli nkasimulo yebo ke phakathi kwabo yebo uJehova. Yebo bekweli nkasimulo phakathi kwabo uJehova. Bekwele ebikasimulo phakathi kwabo yebo bekwele ebikasimulo phakathi kwabo yebo bona bekwele ayinkosi yami phakathi kwabo yebo bona bekwele ayinkosi yami phakathi kwabo bona bekwele nkasimulo phakathi kwabo abazalwane bekwele nkasimulo phakathi kwabo ayinkosi yami abazalwane bekwele bona nkasimulo abazalwane bekwele bona nkasimulo phakathi kwabo. Cela simsheleni uJesu izandla ebusuku. Malibonge igama lenkosi. Sidlule ezintweni ezinzima kodwa njalo siyanqoba. Sidlule ezintweni ezinzima kodwa njalo sidlule ezintweni ezinzima kodwa njalo siyanqoba. Yebo sidlule ezintweni ezingabhekeki kodwa njalo yebo njalo sidlule ezintweni ebezinzima kodwa njalo siyanqoba. Yayisidlule ezintweni abantu sebesiqapheka amagama kodwa njalo yebo njalo yayisidlule ezintweni ezinzima kodwa njalo sidlule ezintweni ezinzima kodwa njalo siyanqoba. Singabanqobile siyanqoba yebo njalo
Siya ngoba kodwa njalo siya ngoba ayikulungile khona enye ingoma eke yahlatshelelwa babafowethu ngelinye ilanga yayithi siyezwakala yebisikise Nkosi yabona bagobileyo yayibeso thela kuye sizosondela kuye siyezwakala yebisikise yabona bagobileyo esondela kuye awungithi siyezwakala yebo isikise yabona bagobileyo esondela into engiyaziyo ngoba sihlezi kanje khona isoprano khona i-alto khona i-tenor yabona abagobileyo kodwa namhlanje ebusuku ngicela ukuzwa umuntu esepoint athi kuhlatshelelwa kanje ngizwa umuntu ese-South Beach yathi nabagobileyo
Wejobe musukusibhaza. Musukusibhaza. Lapha lalika silakhe awulungile wena. Wosachobe. Ile wena. Shi. Ithi lapha lalika silakhe awulungile Hallelujah. Asibikele bazalwane singahlala phansi sesaqala inkonzo. Mwayiphutha sisaqala inkonzo yethu bazalwane. Ubaba uMaxegwana ngimbone ozosamkela ukuze sale sesiqhubeka kahle sidudula bazalwane. Ngokuvunyelwa usihlalo ngimla ngaphambili nonobhala okuyena ozayo. Ukube ezosamkela ukuba siqalise inkonzo yanamhlanje. Ubaba Maxegwana asimshayelisa leseza ngaphambili. Hey, amen bye. Manisheshise so that ingoma izoqhubeka. Amen mandinibulise ngelihle igama lenkosi engesu Kristu. Andiyazi bandinamkela njani nasenitshekedule natshekedula kanje. But I believe that it is formality that we do so and a responsibility. Amen. Let me greet to Baba, our Bishop, in the wonderful name of Jesus. Our Mother Bishop, in the wonderful name of Jesus. Befundis bonke. Babu Komo, Dad. In the name of Jesus. Abazalwane bonke leadership yonke nabazalwane bonke in the wonderful name of Jesus. Amen. I can see you don't need to be welcomed, bazalwane. You are so happy today. It's a service ya Amadodana Namadodakazi. Akhona Amadodakazi endlini? Oh, matatu. Amen.
Siyawabonga amadodakazi amathathu ngehle igama lenkosi. Representing Amadodana. When you look at our thing, I like this thing. Look, just look at it. Look at it. Those things that you see at the bottom there, zinkuni. And above it, you see what you represent ECC in the center, and you see it surrounded by fire. Hey, you born a vision. Powerful. Very powerful. How I wish we could understand it, so that when we don it with pride, knowing what it represents. Amen. Shortly in Leviticus chapter 6 is when the verse 12. And the fire upon the altar shall be kept burning on it. It shall not be allowed to go out. Go amplify it, classic London Fundai. It shall not be allowed to burn out. The priest shall burn wood on it every morning and lay the burnt offering in order upon it, and he shall burn on it the fat of the peace offering. I hope it shall not be allowed. It shall not be allowed. Who's not going to allow that fire to burn out? Who's the priest, Bazalwan? Gubab Bishop. Who's the royal priesthood? It's me and you and you and you and you. So the priest that is not allowing the fire to burn out, it's you. Don't allow that fire to burn out. If it burns out, it is your responsibility. I said the other day, we come here so that even if the fire was burning out, your kelele, so that it burns, and we go back to the altars. I'm not going to go back to the way that was said, but we have altars at home. I always say to somebody when they buy a new home, there's an altar there, especially a used home. There's an altar that was there, which you need to destroy and replace, as we're destroying the altars of COVID and so on, and replacing it. You don't just destroy and leave. A vacant place is something is going to fill that. You destroy and you replace with the one that belongs or associated nayo. So we come here, so keleke, sithi nobe ucime ekhaya, sithi sihamba sisiye ekhaya, sifike senze njani ekhaya, sivuthise. Galomazwi, I'm saying welcome to this service, Amadodana, namhlanje. May the Lord bless you. Nikhuleke even more. Nichekedule nenze kanjeya. Ngokobungcwele. Amen. Lewa la phakati. Lewa la phakati.
Kamalanga,
Yesu Amalanga ke Amalanga ke Hallelujah. Sibingelele. Ebusuku iqale manje bazalwane siyayisusa manje. Liyakhala icilongo manje. Sithi khala cilongo seyisokhala ke icilongo sithi khala cilongo ke seyisokhala icilongo sihlala Hallelujah. Tina sasalelwa. Tina sasalelwa. Ah, sasalelwa. Sasalelwa.
Mehlo
Bevuya. Webazalwane. Kusazovuya enkosini. Inhlupho nezinkathazo zakulesi sikhathi akunakulinganiswa nenkasimulo yombulwa ekhaya mase sifika ngale. Bazalwane masikusho lokho abantu beqatha usesilungela ukuhamba. Our end goal is not of this world. But whenever we strive, whenever we fight, whenever we preach, whenever we soldier on, sicabanga umbuso esiyakonozayo. Ayibonga inkosi. Kwelo khaya akukhohlu upheko izinhlungu nensisi indlungule nensisi asasiwa khona yebo asasiwa akho Ngose nqunye bazalwane. Bazalwane sizongena manje enkonzweni emnandi kakhulu. La soyibamba sidedele khona sizunihlalisa kakhulu bazalwane. Besifunile nje inkonzo engezi kusibamba ngama formalities kakhulu. Ekuthi masifika kuyona siyithozele nje enkosini bazalwane. Ayibonga inkosi. Bekade sibalekela le yabantu abaningi abasibona bethe bayahlanya labantu kanti siyayazi le eyangolesihlanu ebusuku yasekhaya elapho khona amasangana soloku esincinza la sithi hayi usugxume kakhulu awehlise kancane amen haleluya singena manje bazalwane ngovunyelwa sihlalo wami angazi noma usihlalo uzodedela nizwi ekufasi gijimele phezukwalo kusihlwa amen uyaphika usihlalo nosinaye bazalwane umfundisi uzoshumayela kusihlwa amen ayibonga inkosi asazi manje uma sekuphika usihlalo amen usihlalo nobhala nje abathi ukuhlebelana kancane uma sebeyabuyela kumina sithi kanye nawe Osiyami kanye nawe Hallelujah. Bazalwane ngokuyithoba nje ake ngilale usihlalo awu
Dedele umshumayeli wethu wakusihlwa ubaba umfundisi uLanga ozosipha izwi nolezwe azoluvula Jesus singadivert kulona mase sigijima kujantshi ke ngalo izwi azoluvula abazalwane ayibonge inkosi uzoluvula izwi uma sesigijima phezukwayo amen hayi uyabona baqala manje wadideka amen haleluya ay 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 mangihambi Ulanga ngokunika ithutshana nje hamba nami usathi ngicela ungiculele Olanga uthi hayi awungisungumise ngengoma alisozi laphela amandla alisozi laphela amandla alisozi laphela amandla
Yonke into ekhona ngaphansi komthunzelana iyaphelelwa amandla. Ubuhle kuyaphela amandla, imali iyaphelelwa amandla, kodwa igazi likaJesu aliphelelwa amandla. Yonke into iyaphelelwa amandla. Mibuso iyaphelelwa amandla. Abadumile bayaphelelwa amandla. Abami kahle bayaphelelwa amandla. Abaqoka kahle bayaphelelwa amandla. Abagibela imoto enkulu bayaphelelwa amandla. Kodwa igazi likaJesu aliphela amandla. Uthe ibishop eminyakeni engaphezulu ka 2000 eyadlulayo namanje igazi likaJesu lisasebenza. Ake ngithathe lithuba ngibingelela ubaba nomama nabafundisi bonke abakhona noDodana Namadodakazi nebandla lonke egameni lenkosi yethu Jesu. Ake sitheni amen kube mnandi. Ake sitheni amen kube mnandi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu namhlanje ukuthi asivulele lithuba elihle lokuba sizomkhonza kulomkhosi omkhulu wePhasika. Ngokwami nakomunye ade nalomkhulu anako ukuthi mhlambe ngeke sikhonze njengonyaka odlule, kodwa uNkulunkulu senzele umusa ukuba asivulele lithuba ukuba sicwile egazini lewundlu. Sisho sithi alisoze laphelwa amandla. Noma isimo sinjani kodwa yena useyinkosi futhi uyabusa. Ngifuna ukusho lokhu ngise ngihlala phansi la imizuzwana emibala ukuthi umusa bazalwana sisingisiwe. Umusa kaNkulunkulu ngoba sikhonza uThixo. Lesikhathi simbula amehlo nabadlalayo ukuthi akusona isikhathi sokudlala lesi. Isikhathi sokuba uhlehle ubuka impilo yakho mase usuyibukile mase uthi inkosi ngicela ungijulise kakhulu ebukhoneni bakho ukuze ukuthi noma ifike isikhathi noma iziphi kodwa sengifike ngikuwe ngoba lesi sikhathi bazalwane isikhathi sokufuna uNkulunkulu. Abaningi abadlulile abanye badlula babengeke mhlawumbe basijabule lesi sikhathi abanye mhlawumbe babezovela bayibulala bafe bebulawa uvalo ngenxa lesi simo esikhona esiphansi kwaso, kodwa uNkulunkulu wabadlulisa se-early ukuze thina sikwazi ukubhekana nalesi simo. Lesi simo sisifaka uvalo, lesi simo sisifaka into eziningi, kodwa lithi iBhayibheli uma engakithi ngubani ongamelana nathi? Ngoba uma engakithi bazalwana sinoNkulunkulu ophilayo, sinoNkulunkulu owenza izinto ezingekho zibe khona, sinoNkulunkulu owakwazi ukuvula ulwandle olubovu wawela uIsrayeli, sinoNkulunkulu owathi bewumile abantwana bakaIsrayeli. uNkulunkulu wathi Moses ake ukhuluma edwaleni. uMoses walishaya idwala kodwa uNkulunkulu wamhlonipha kaphuma amanzi. Akekho umuntu emhlabeni owazi ukuthi esiphethini kunamanzi, kodwa uNkulunkulu wenza kube khona amanzi odwaleni. Isiphetha sike edwaleni kodwa uNkulunkulu wenza ukuthi kuphuma amanzi la kukome khona kuyitshe elithuli, kodwa uNkulunkulu waveza umthombo. Bazalwane, uNkulunkulu simkhonzayo mkhulu kakhulu. Ake siyene ezweni lenkosi. Ngicela sifunde Genesis 1 verse 26. Sikole sifundele mangolo. Genesis 1 verse 26. Yonke into ekhona uNkulunkulu wakhuluma izwi. Ilanga likhona washo izwi. Ulwandle siyakulo siyobhukuda uNkulunkulu wakhuluma izwi lahlehla. Yonke into ekhona ilwane, yonke into ekhona uNkulunkulu wakhuluma izwi. Kodwa umuntu akakhulumanga izwi, wamenza. Sifundele mama. 26. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke
nezilwanyana zonke ezinwabuzelayo emhlabeni. Uphinde mama. uNkulunkulu wathi masenza abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle. Amen. Amen. Iphilile izwi lakho babotho ngcwele. Khuluma ngale ebusuku egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Ibishop libe lathi ngolosithathu uNkulunkulu akenza ummangaliso ialtar le COVID lihlakazwe. Ngifuna ukusho lokho wasechaza futhi ibishop wachaza ama-altar maningi, amanye asebenza ngezigubhu maningi ama-altar ayinhlobonhlobo, amanye asebenza ngempepho, amanye asebenza ngamakhandlela, amanye asebenza ngembuzi, amanye asebenza ngamajuba, mebethi amajuba basho lamthuthu. Maningi ama-altar maningi, nawe uyalazela kini, uyawazi umkhuba wakini. Abanye mebengena khona bangena bekhumula icathula, bangena beguqa amadolo, benza zonke izinto. Nangithola abazalwane futhi lama-altar uma ekhona wonke ayakhulunyiswa ukuze akwazi ukusebenza, alikwazi ukuyisebenzela lona lingazange likhulunyiswe. Ngiyangithola abazalwane. Naleli lesigubhu noma ingabe sa 15,000 noma sika 20,000 noma sa 100,000 noma sithiwa sidla igazi noma sidla amafutha noma sidla uju lezinyosi, ngoba ziningi lezi zinto. Singasho engathi masiphila ezulwini, siphila zikhona. Ade ngoshadi somumshado ngomhla ka-21 lapha eShowe baba, naku ngireportela ukuthi ngiyoshadisa insizwa. Ngifika leli khaya ngizoshadisa, uNkulunkulu akhulume kimi athi la ade kufanele kuphume isidumbu. Ngithi ngivele ngingene endlini ngithi ngicela akekho umuntu onginakayo ngesikhathi ngifika la, nalo abalungisa kahle le egcekeni itende abanginakile, ngifake nokhololo ngenza ukubonakala ukuthi umfundisi. Akekho umuntu onginakile, ngivele ngicela omunye ngithi ngicela ungene endlini, mengene endlini ngithandaze, ngangaba nendodakazi yami umntokotho ngithandaze. Bese ngisuka lapho ngibuyela etendeni ngihlale, bese ngibuza isikhathi ngoba sekushaya u1 ngithe u11 hayi ungeneke umshado. Ngibashadisa, qeda ukushadisa bese ngiyahamba. Ngisethi ngihamba sengisemotweni ithenye into buyela khona ekhaya, ngikhumula ishirt leli fake elinye ngingene la sengigqokele nje nami njengabantu basendaweni, ngifike ngirawunde la kabili kathathu ngithandaze bese ngiyahamba. Ngolesithathu lodi ngimshadisa avela hlabeka gule abe sesibhedlela. Indodakazi yakhona enye ivele ivaleke umlomo ingakwazi ukukhuluma. Ngingena ucingo eminya lokungaqala ukushadisa ngakaze ngishadise kunjengomuntu abadivorce engibashadisile babili kuphela. Nabo futhi ngagijima ngaza guqa amadolo ngithi hayi, bathola ukuthi hayi malibonke manenkosi. Ngase ngicela ubaba wakhona, ngatshela indodana ngathi ngicela ubaba wakhona ngifuna ukukhuluma ngamandla nokuthi thina sifuza uNkulunkulu futhi thina uNkulunkulu uwenze ukuba sinqobe sibuse. Ngisekhona bazalwane, uma sengithandazile la ngabiza ubaba khona bese ngiyambuza angitshela ukuthi ukhona ialtar alisebenzisile, futhi angitshela ukuthi linezizwe nezilwane. Ngithi kodwa angitheki indodana yakho ngeke kube khona ukufa la, ngeke futhi kube khona. Umfana wangena esibhedlela waphuma inganakhona yavela yakhuluma, ngiqeda ukuthandaza nobaba wakhona. Ngifuna ukuthi bazalwana amandla ophezulu konke akadinga amadingozi, akadingi ukwazi, kodwa kufanele ujule uqashe kuye mase uyawalanda amandla akhe, ngoba i-altar lethu bazalwane liyayisebenzela lona.
Babazalwane, yabona uNkulunkulu wethu akafuni mandla ethu, akafuni ubugagu bethu, akafuni minyaka emingaka ukuthi usindiswe nini. Kodwa uma wenza izwi lakhe, uyanimela izwi lakhe. Maselimela mase kuyabonakala futhi ngamandla akhe ukuthi usefikile ukhona phakathi kwethu. Ukukhonza uNkulunkulu bazalwane ayikho into emnandi njengokukhonza uNkulunkulu, uqonda izwi lakhe, uwazi amandla akhe, ngoba mawuwazi amandla akhe awudideki, awunanyakaziswa. Noma ungashayeka endleleni, umuntu oshayeke azi amandla akhe akenakuthula nala esejointini khona akenakuthula. Umuntu oshaya ngelima ribosha kata babuza bakwenzakalani manje malibonke kamane Nkosi. Njengomunye kathiwa wathi intokazi ilingekile hamba ne-out. Hawu umfana bethu mesizwe eqima vele intokazi akaqhumile umfana wabo lwabaleka. Ngoba uma engenile akanaqasha akaqasheki. Malibonke kamane Nkosi. Lithi le Nkosi la sifunda khona uNkulunkulu uthi masenze umuntu ngomfanekiso wethu akathi uthi asifuze. Liqinisile lelizwi elilapha mama ungolo elithi ulizwi wayenguNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu, ulizwi ekuNkulunkulu, konke kwavela ngaye. Ngamagama ngesikhathi uNkulunkulu masenze ulizwi khona. Lo Jesu engamthatha sithi ubethelwe wayekhona kudala umhlaba. Ingakho lithi le Nkosi lolo dala abaphuza kulo kuphuza kulo yilo lelo labalandelayo. Athi umntabelelo useceleni eduze nami ebheka njalo ukuhamba kwami. Bazalwane kumnandi ukukhonza uNkulunkulu. Bazalwane ukukhonza uNkulunkulu kumnandi. Ayikho into emnandi njengokukhonza uNkulunkulu. Futhi momkhonza uNkulunkulu uba nokuthula. uNkulunkulu uyena okuphakamisayo, akuphakamisa. Abantu bakubaya bakubheke akuphakamisa, bakubuka abantu akuphakamisa, bakubalela izinsuku namasonto neminyaka akuphakamisa uNkulunkulu. Bakubuka abantu akuphakamisa uNkulunkulu. Ngoba baza uma umkhonza uNkulunkulu uyathembeka kuwe uma nawe uthembeka kuye. Wathi ngomunye unyaka ayemnike edlule nje mhlambe u2 or 3. Ngaya komunye ubaba ngibeka izandla eminyakeni 1980 ngiphenduka. Ngaya kuyena ngambuza. Kunezinto engambuza zona ukuthi indaba uNkulunkulu mina ngangenzela ukuthi nokuthi eminyakeni emingaka ngishumayela ivangeli. Yini mina uNkulunkulu angakwenza ukuthi wakhala lo baba ngalwa naye ngimbuza ngimbalele kwakhe. Ngaphuma lapho ngahamba. Bengihamba wafonela abanye abafundi wathi ake nibheke ulanga khona eyenzekile kuye engayiqondi kahle. Manje kanginezinto engangiyibuza lo ngithandaza ngibuza uNkulunkulu ngazo. Ngoba uNkulunkulu wathi bazwana unendlebe uyezwa, uyakhuluma naye. Uma abantu bakwazi ukukhuluma namanye ama-altar, nathi ele siyakwazi ukukhuluma nalo. Malibonke Nkosi. Uma efona nti lawo bafundisi nabo futhi abanye babekhona ngisanda ukuphenduka. Ngithi phalele 30 years ngumfundisi u1 no 2 no 3 abanye abantu abafika izolo bigcina ngathi nguPopayi. Yini uNkulunkulu kwenzakalani? Uma ngimubi akuvele ngifuna ukwazi. Abanye bangcono abanye baphenduka manje kunjengala babepolitiki. Akhona abanye umuntu avela ngayazi kodwa ukuthi sasitala emathuneni usiqhuma ibhamu ulale ethuneni elisha. Abanye baba baphethe ipeni bavele sebephethe. Abayazi kahle lento ukuthi kuvelaphi. Nevangeli kunjalo. Kukhona umuntu avela aphenduka etendeni athi aphenduka azange akhonze asawumfundisi khona le tendeni athi phenduka khona. So nangisama nge4x4 nangi sayibishop hawu wena sulandela emva kwakhe.
Basakutshela ukuthi nangu umuzi omuhle. Nayi ukuthi ukuthi naku ukuthi uzokuthola la nangamafutha malibogama lenkosi. Kodwa uma wazi ukuthi wena ungumfanekiso kaNkulunkulu. Ufana njengoDavide ethi uNkulunkulu kungani umuntu kumkhumbule nokuba umnakekele kangaka. Bese ingoba ngamenza waba ngaphansana kwami. Ngamenza ukubabuse. Bazothina singababusi. Ake ngiphinde futhi bazolwa thina sini bazalwane. Singababusi thina. Yonke into ingaphansi umbhulelo ekhaya mabobeka ungaphansi kwenyawo zakho. Impundulu zingaphansi kwenyawo zakho. Ungavumela imoya ilale nawe, ungavumela imoya ikinye ungaphezulu kwayo. Khona indoda enkulu eyayishuma ihamba namatende ekuthuba ubungidi yayisaba iselesela. Ayikho into eyayisaba njengeselesela. Kodwa khona into ayenza wathi ngelinye ilanga kushuku efaka itende eMaritzburg zibuya kuyinkonzo enkulu ingqungquthela zibuya. Engakangena esemnyango kwakhona umama wasukuma wathi khona indoda kaNkulunkulu uNkulunkulu uyayisebenzisa nomama eyaluza le ndoda uNkulunkulu uyayisebenzisa kodwa isabiselesele. Wangena ungide ekhala inyembezi wathi mina Nkosi, wathi mina Baba, wathi mina Nkosi. Wathi angena abantu babayigingqikela bona ephanduka indoda kaNkulunkulu. Isaba nje iselesele. Bazalwana thina sidalela ukubusa. Asidalela ukubuswa. Awubuswa na uqobo lwakho, awubuswa na ingqondo yakho. Sifundele masithandaza. 26. uNkulunkulu usidale ukuthi senjani bazalwane sibuse. Sekuzohlala phansi ake ngifuna ukusho lokho ngithe yonke into ekhona yavela ngezwi, yonke into ekhona uNkulunkulu wakhuluma kodwa umuntu wamenza. Lithi iBhayibheli wanisa imvula la masafunda uGenesis lo wayengakambumbi uNkulunkulu kodwa wayesakhuluma. uGenesis 2 ila eqala khona esemakha umuntu. Esenjalo umuntu esemakha. Malibogama lenkosi. Lithi iBhayibheli wathi mesembumbile wamakha. Malibogama lenkosi. Esemakhile wayese ebona ukuthi udonga. Lithi iBhayibheli wafaka umoya wakhe emakhaleni akhe. Uma sawufakile umoya wanyakaza umuntu. Waqala uNkulunkulu waba nezinto asikhulumayo. Esikhuluma uAdam wamfundisa izimiso zasensimini yaseEden. Wamvezela ukuthi uyindoda la ensimini yaseEden. Wamkhombisa izilwane zonke esayidalela uNkulunkulu ngezwi wathi lezi zilwane uzozibusa. Yebo baba. uAdam wavuka enegunya enamandla enesibindi ukuthi yonke lento la ensimini yaseEden ingaphansi kwenyawo zakhe. uNkulunkulu ebuka eqhubeka uAdam wayesebona akukuhle ukuba abe yedwa. Ngoba kunezinto ezikhona la edinga ukuthi abe nomsizi wakhe. Yebo. Webazalwana, uNkulunkulu usenze ukuba sibuse. Amen. uNkulunkulu usenze ukuba thina sibe namandla. Yebo. Akasephanga umoya obugwala kodwa wamandla. Yingakho lithi iBhayibheli esandleni sakhe kunamandla kunegunya. Yebo. Lithi iBhayibheli bonke abamamukela wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Uma ungumntwana kaNkulunkulu unezwi nasekhaya noma ngathiwa kunezilwane kunani kugijima ilwane unezwi. Unezwi. Unezwi.
unyathela nje usho izwi lenza umsebenzi liveze ithelo izwi elikuwe abazalwane yabona mawukhonza uNkulunkulu sinengcebe enkulu sicebile kakhulu umunezwi unayo yonke into ngifuna ukuthi mina noma babucele bakuthume babucele bakuyisa kwelinye izwe ongalazi kodwa uma uJesu bengamthumbanga lapho uyama uthi mabala onke angcolisa umoya khona babili abathathu bazoza bezolalela lo mculo ocula mase uyaqala ukhuluma ngesu uqala ube nabahlobo bakho lithi iBhayibheli wamenza umuntu ngomfanekiso wakhe ngifuna ukuthi madodana yabona uma uyindodana ufuna uzethembe bayazi ekhaya umama bekuthola ingane yomfana ufuna beyishaya bese bethi ugwayi wemfana beshaya bafuna ukuyibona phela umfana yini umfana kababa bese bemdlalisa bese bethi ngiphe ugwayi bathi ngiphe afuna ukubaza ngempela yini Azithembe azazi ayike into namandla ukuthi uma uyindodana zethembe iba clean awuyona indoda ngebhlukwe uyindoda nangezenzo umuzi ubaba esho athi uyindoda uyindoda mfana wami noma ngahamba ngosebenza emayini lekhaya uzobheka unezinto ayibonayo eziright uthi wena uyindoda uma uwesifazane umuzi athi mntanami uyindoda kodwa intombazane ufuna ukuthi lento ayenzayo wazi into yamadoda uma uyindodana zithembe iba clean nangaphakathi nakuwe iba clean la ukhona iba clean angabikho phunga iba clean nje ngabikho msindo nje ngabikho lutho ekhulumekayo uma indodana thembakale angabikho msindo ezobuyela njengendodana ezobuyela kubaba ubuye ngenxa ukuthi indodana yana ekhaya kunephunga ngathi kwelinye ibandla engangisa umvangeli kulo ngathi angifuna intombazane ezokuceba umfana ngoba iyamcebe ngamfuna imfuna yawo ayimcebi iba clean uma umfana iba njani iba clean amagama uma umntwana kaNkulunkulu iba clean angabikho iphunga noma kuthiwa kini ke athi uhlaza ake manje ufunyelele la iBhayibheli abasithobayo bokuphakanyiswa sithobe phela yebo ufuze lolo owafaye phela thina lithi iBhayibheli umfana omncane kubo kucetshiwe bebabili wathatha waya kubaba wakhe wathi baba ngiyabona ukuthi umdala usungafa noma yini sengiyafala sungafa noma yini ngicela impahla yami ubaba wasiba wabathi lo mfana usemncane usafonela beyindoda akhule kathi umfana hayi akakhulile ngokwengqondo kodwa uyena ubona ngathi usekhulile wamthetela wamnikeza impahla wahamba wayalusa yonke indawo futhi ngasikhathe eyalusa waba nabangani abaningi uma nabangani abaningi yaphela imfuyo yaphela imali kwaphela konke wasebona ikhaya lengulube wahlala khona nakhona ingulube zazama ukudla zamncisha kodwa undodana le kasithothi ihlakaniphile ekhanda umqondo sekhona yakhumbula ukuthi ekhaya kuyabusa
izisebenzi zikababa igqoka kahle. Izisebenzi zikababa siyahola. Ngofika ngiye kubaba ngithi ngibonile kulizulu nakuwe baba. Lithi iBhayibheli wahamba umfana. Uma sethi uye ekhaya nangu baba. Ubheke la hamba washona ngakhona. Lithi iBhayibheli wathi ekhamba ubaba uvula izandla. Wathi mntanami athi ufile kodwa manje uyaphila. Wamanga wamgeza. Bamgeza isebenzi wafaka indandatho. Wahlaba inkabi enkulu wadla wabusa. Ngifuna ukuthi mina abazalwana uma kukhona la ubona ukuthi ushayeke khona kwaba khona iphunga. Ubaba usekhona ukuvula izandla. Futhi uma sivula akayivuleli nje uzokwanga bese kufaka indandatho. Asimene ngisinyawo sithandaza. Ngiyazi saqhuba inkonzo kodwa ngifuna ukuthandaza ngalawa mazwi. Zazi ukuthi wena umfanekiso kaNkulunkulu. Zazi ukuthi wena unikezwe amandla ukubusa. Sivala amehlo. Baba uthongcwele egameni kaJesu. Uyazazi inhliziyo zethu. Uyakwazi ukukulangazelela kwethu. Futhi uyakwazi esikudingayo. Ibandla lakho leli siyasondela kuwe siyazethoba. Sicela baba ukuba sibuse kodwa sikuwe. Sifane njengabantwana athi uPaul kubo ngizwile ukuthi anizamkhonza uNkulunkulu kahle. Kodwa abantwana bami engathi uKristu Jesu makabunjwe phakathi kini. Baba bunjwa kithi. Akhiwa kithi. Sikhonze sigijime sibheke kuwe njengomqalisi nomphelisi wokukholwa kwethu egameni lenkosi uJesu Jesu. Amen. Hallelujah. Selvuliwe isibazalwane. Ngaphandle kokuthi isikhathi singakayisi kusihlalo akasicela baba ukhomo eze ngaphambili asicentele ziyakhona ukuze masihamba le ndlela sesiyangale komfula ibihambeke kahle baba ukhomo siyacela uze ngaphambili. Amen. Junior kusaba Junior. Omsindisi uwe olithemba sithi omsindisi we omsindisi omsindisi Hallelujah. Ngibingelela ubaba uBishop, mama uBishop, abefundisi bonke abakhona phakathi kwethu. Izwi lenkosi liselithela fundwa ntambama lithi, then God said, let us make man in our own image, in our own likeness, and let them rule over the fish of the sea and the birds of the air, over the livestock, over all earth, and over all creation, but move along the ground. Hallelujah. And then when we rush, I'm not going to be long. John chapter 16, verse 16. In a little while, you will see me no more. And then after a little while, you will see me. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu la uJesu khuluma nabafundi bakhe uthi nizongibona
umzuzwana nizongangiboni umzuzwana bese kuthi futhi niphinde ningibone umzuzwana. Hallelujah. And then mawehla nalo sithola ukuthi bayaphikisana bayakhuluma bebodwa bathi kukhuluma kuni lokho. Hallelujah. But not realizing ukuthi uJesu ubatshela something la uthi bazalwane ngalesikhathi ningangiboni nizongibona futhi. In other words, lithi izwi likaNkulunkulu uJesu uthi njengoba nizongangiboni okwesikhashana ngikhathele ukuhamba nani ngisebenza nginani ningibona, but now sengifuna ukusebenza ngiphakathi kini. Hallelujah. Uthi uJesu bazalwane izinto eziningi engizenzile ngizenze ngihamba ningibona physically. Hallelujah. But now let me go ngingabonakali phakathi kwenu but ngibonakaliswe sengingaphakathi kwenu. Hallelujah. That is why bazalwane uthola abantu bethi the greater is he that is within me than the one that is in the world. Hallelujah. Because uJesu usebenza ngaphakathi kubo. Hallelujah. Bebehamba indlela yonke behamba noJesu esukumisa ishosha evusa abafileyo enza zonke lezibonakalisa ezenza, but now he wants to use them. He ufuna ukusebenzisa izandla zabo ukuthi bathinte gulayo baphinde bavusa bakhulumizwe njengoba babula desho uthi bakhulumizwe elikubuka ngaphakathi kubo ukuthi basho izwi kube khona izinto ezizokwenzeka ngenxa yaJesu ophila ngaphakathi kubo. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane sinikezwe amandla negunya. Hallelujah. Ukuthi whatever esikubizayo ngomlomo wethu kube khona ngoba mkhulu khona ngaphakathi kithi. Hallelujah. Athi omunye makabhala athi ngizumlilo emathanjeni nami athi kunalento engaphakathi kimi ngiyazama ukuyicindezela but ayicindezeleki. Hallelujah. Athi mayisengenile kumuntu aguquke ade bemaze isoni kodwa ngenxa yalento emgenile abonakala umuntu eshintsha. Hallelujah. Ngisho umphakathini aphila kuwo bonakale ukuthi kunalento esikhona ngaphakathi kuye mkhulu ngaphakathi kithi kunalo sezweni. Hallelujah. Athi mayiqhubeka in that day you will ask in my name. I am not saying that I will ask in the Father on your behalf. Hallelujah. But sizoziyela thina. Hallelujah. Sizicelele thina. Hallelujah. Ngenxa ukuthi asaziphilela thina kodwa siphilela loyo ongaphakathi kithi. Hallelujah. Uyabona mayisingenile lento kaNkulunkulu uzothi noma ungene etaxini kukhona umuntu ogulayo. Hallelujah. Akuzodinga ukuthi umuntu azakutshela ukuthi ngiyagula but kunalo moya ongaphakathi kuwe okulusayo. Hallelujah. Uzozwakala usho ngeilimi njengoba ulangadesho kubonakala umuntu ephila ngenxa yamandla ngaphakathi kuwe. Hallelujah. uJesu khona usinikile amandla. Hallelujah. Sinikeziwe igunya namandla ukuthi sikhulume izinto zenzeke. Hallelujah. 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 Asicele usihlalo wethu eze ngaphambili. Amen. Yebo bakithi
khona endlini amadodana asekhaya amadodakazi asekhaya omama ngiyanibingelela egameni kaJesu amen i-understanding yami ke ngenkonzo yamadodana ayifani nesonto ebini we kuneformality eningi sishanje bese siyadlula mashabane sibingelele unobhala ngithe ngihleli lapha wangangithemba ukuthi ngizoyibamba lento yesikhathi futhi uyabona ukuthi hayi iningi intshumayelo la kimi okusho ungithembile kodwa ke mhlambe before siqhubhe kakhulu ngizoshanje ngizobamba ulayini osho baba ulanga inkonzo yamadodana enjalo ke awukusho konke kodwa ubamba ulayini asenza abantu masenza umuntu kumfanekiso wami asifuse ngifuna ukubamba kuleyo mashabane kodwa before ngibambe leyo ngiyazi ngumfundisa kangidimoti njengosihlalo wamadodana so mangikusuma njengosihlalo wamadodana mangivuma umhlabelo shusha amadodana kufanele abo asho sekusinuka umphathi wabo yebo bakithi yebo bakithi Shade nabafundisi so naye kumama usihlalo kube square amen bazalwane ngiyayithanda babulanga la uyiqale khona ubabulanga uqale ngokuthi ukhulume ngomusa ukuthi sisindiswe angisuke ezweni lakho babulanga kuyakhona umusa ukuthi sisindiswe inkinga ke mambishopi kulento yethu okusindiswa sifike ekusindisweni sasesihlala kwi-honeymoon forever sangabe ilento okusindiswa kufike kube ukusindiswa sisonke sisuku umsizandla ngoba umfundisi esho njalo
kodwa bese kuba ne decision enziwa umuntu yokuphenduka. Alibonga ivangeli. Sihlale thina ekusindisweni sangabe saphenduka. Inakele lapho. Uyabona izifika la uNkulunkulu ebuthathweni bezulu decide ukuthi uJesu akehle. Aphile nathi. Eqaleni ithe yasenze umuntu abe umfanekiso asifuza abuse. Kodwa ngobude bendlela lithe iBhayibheli ngobude bendlela abantu basala endleleni kodwa abanye banikwa amandla amasha. Manje uma isihambile indlela sekwenzeke konke sesiphumile emgomweni esibekele wona ukuthi sifuze uNkulunkulu uyadecide ukuthi cha akube khona umuntu engimthumayo oyindodana yami ukuthi abakhumbuze ngemandate engangibanike yona yokuthi bangifuze ngenxa ukuthi likhuni mamngolo uthi uJesu izwe lifundo umfundisi izolo sesidle isidlo uthi ngakwamukela enkosini lokho enganika khona uthi athi meqhubeka athi thabathani lokho kuumzimba wami ohlashilelwe nina ngoba sesikhohlwe imandate kungcono sidle umzimba kaNkulunkulu ukuze sikhumbule ukuthi esibekelwe kona ukufuza uNkulunkulu. Alibonga ivangeli. Ngenxa yokuthi silahlekile endleleni kubiza ukuthi uJesu ehle asangakhumbula nje sefikile kithi kwabiza ukuthi ahlephule isinkwa esiwumzimba kumele sidle yena ukuze sikhumbule ukuthi umfanekiso wawo. Siyabonga. Hayi bazalwane isiphelile inkonzo kodwa ingakapheli kunjalo bapho mama hayi noma nje ababili amen bakhona mama singawanikeza mama ithuba noma sele sesivala ningathi salishiya ngaphandle sithi ngena
ake sivale ngocela uma wethu mama Mkhomo. Ngizothuma uma Mkhomo senior o junior. Amen. Asimshayele izandla seseza ngaphambili kwase. Sesiyavala ke manje. Ungathini ngayithola. Usilinga wejo. Yebo ngayithola selo. Befundisi bonke esinabendlini egameni lomfelo wami uJesu Kristu amen nabazalwane bonke abakhona ukuzokhonza uJehova ebusuku amen ebusuku bazalwane ubabulanga uvula lelizwi uGenesis
verse 26. Mekhuluma ngalo chapter 1 verse 26. What comes to my spirit ukuthi uyazi ukuthi uNkulunkulu utheme zakha zonke lezi ezinye izinto. Wabona ukuthi no, ngingazenza ngingedwa. But base kufika kumuntu ubize the whole Trinity. What ayize wabiza icabinet wathi funani sizomakha lo muntu because of the importance yalo muntu. So uthi mesakha usakha ukhona nomoya engcwele. That is the Holy Spirit ophila phakathi kwethu, the Holy Spirit that guides us. Lo moya engcwele iwona okuthi mawufika endaweni mhlawumbe umakoti ubiziwe ushinqisa impepho kuthiwa uzokhothama emsamo ukhothama ungasakhi ukhothame ungasabi because you know ukuthi yini engaphakathi kwakho bethi beyishumisa izinto wena kube kunalento efuka ngaphakathi kwakho bethi bewabiza amagama bawabizayo na unegama olibizayo ngaphakathi kwakho endileli igama lisuka lizoguqula izimo baqakeke ukuthi hayibo ngoba nje simaze sindisiwe yindaba ngalwi nathi masithi akazokhothama emsamo ingoba uyayi-understand ukuthi wena ubani and you understand ukuthi ubani lophila phakathi kwakho. So asikho isimo esikwazi ukuguqulwa nesikwazi ukumelana nalokho okuphila phakathi kwakho noma singacindezela lokho okuphila phakathi kwakho. So ntambama ngizothi nje hamba uzazi ukuthi ubani, hamba uzazi ukuthi ubani, lento ephila ngaphakathi kwakho ayiphile ungayicindezeli ivumele iba yilokho uNkulunkulu afisa ube yikho, lokho uNkulunkulu akubizele yona iba yikho. Hamba ngalawo mandla uNkulunkulu awabeke kuwe. Amen. Hallelujah. Bazalwane, ngoba sesiqedile ake ngibuyisele kubaba wasekhaya adedele isibusiso base siyagoduka. Bishop. Amen. Ngisasho ukuthi kanti yini le ngayithula ekhaya selo ungathola kango bazokizindo kanti yini le ngayithula ngayithola ekhaya selo ungayithola ngizokhuluma isibusiso kodwa nami kuyangimangaza kanti le ngayithola manje
Athumela uJobe lengoma Jobe. Khona lento engizwile. Angikwazi ukuyiresist mina ingoma mangiyithanda. Maye ngiyadrive ngithi kodwa yini le ngayithola. Engatholakali nje itholakala ehlane. Futhi uma usuyitholile bese unqoba zonke izinto. Isho njalo le ngoma. Ngalona ishwashwada. Ngizoyicula ngesonto. Amen. Ayikho into engizoyisho madodana. I'm at your service. I just wanted to come and enjoy your service. I love to sing ingoma Namadodana. I know ukuthi originally we had said we are not going to have this service because we are understanding COVID rules. We are not meeting at night, whatever. But then Amadodana, they push me to say, no, Baba, let us just meet because it's a norm that Amadodana has to meet. Hence, we've got a lot of them who are not here because they were not aware. Some of them, obviously, they tender their excuses. And we really appreciate all what they are doing. We are building an army of men. But we are not going to forget about women, obviously. But Karen Kuma no chairperson Namadodana. I like that. It's not a statutory committee that is in the constitution. I can take a decision. No, move and daughter. Let's have another one. Because we want to see this work on Amadodana moving in a serious way. We have not gone to a point where I believe and I feel in my heart we need to be there. But we are going to go there. Amadodana court. They came here, Ubabo Hateb, came here for a service. Wafika ibona leta Amadodana cha nami sengibuyele emuva sengoyiqala. Ngimbonile naseMnamadodana kamathathu. Nobabunala on the other side uyingcenye yamadodana ethu. And one day we are going to call another conference yamadodana when COVID is over. So that inibona amadoda la. So not maniza kulo nkonzo ngalelo langa nithi ngempela sizobona amadoda futhi sofuna amadoda libonke igama lenkosi. Ngoba kobe kugcwele amadoda kunuka indoda la. Kunuka inkosi malanga yeperfume ayibonke inkosi. Othi mayizwa nje haya leva shaka. But thank you very much for coordinating this service. uNkulunkulu akanibusise nihambe nesibusiso sikaNkulunkulu eziluqonda konke. God bless you. Hawu kanti nihambe kahle bazalwane. Amen. Angayithola ehlali. Selokhu ngayithola. Anqoba